Ngibelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo mina ngifenze umthuthuko wakho uma lobathi ila sibona amakomenti mhlawumbe emangabe usemusha la ikhanzo phinde futhi ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu umculo masikando esencoma iGcokama elisha lapha noMthandeni umfoka amanqale umculo waziwa ngoZanef umfoka ngedi kuze ngemuva nje kwesigameko esike saba khona ngomhla ka-24 April lesithindi lapha noMthandeni kanjalo nokuphazamisa uNgelo V ngenkathi ke e-announcer i-top 6 yakhe lapha yabaculi abavotele kakhulu kumcimbi ozayo ngosuku langomhla ka-29 olukusasa ikhuphukane zakho sibona inkunzi esecorrespondent eThekwini lapha novuka bhala ipost yakhe ethi ngiyayithanda inkulumo kaMthandeni emva kwesigameko kuyijongo uMdidi wenja ubhale kanjalo ke uZanef lapha nencoma uMthandeni ephinde futhi ezifaka inyameni lapha nembiza ke ngoMdidi wenja lapha nasazi ke ngoba lapha uZanef uyimbangi kaMthandeni lapha nje kodwa ke lokhu kubonakala impela ezisondeza kuyena emncoma nokuba ke engafuni ukuncoma kuphelele kukhona ukuncoma okuhambisana nokuncweka lapha kunye futhi engikubonile lapha ukuthi uZanef engathi une-album ayikhiphayo afeatureshe khona lapha iGcokama elisha kodwa ke uzobuya nalolu daba sikhulume ngalo ungitshela ukuthi wena luthino lwakho uva ngalolu daba ngaze kwethu ngila sponsor ngiphuma kanjena kodwa ngiyakuthembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye indaba ezilandelayo ngesikhathi esilandelayo wakho nje ukusubscribe nibe nosuku olumnandi ngithanda kakhulu.